Ngagcina nini ukuyizwa isho kanje mshanami? Hayi ngeke ngivume sono sakhe mfana, hayi ngeke ngivume nhlobo sidala. Angeke ngivume. Udla yedwa ngoba wayenzeni emhlabeni yena kufanele njalo. Buka namhlanje lolangani ngesihlahla. Lezi impondo ikwazi ukugaxa isihlahla. Khuluma nensinda bawile ngezansi. Hayi isikhafutini isiqishwe sayiswa kude kanje. Hayi kadelele lapha ludlayedwa izolo manje ngiyibona iyagudla iyafika izongibheka ngawuthi hayi nombhemu mangi-check-a yena ngeke nganginike into engadleka. Yamuzwa udla yedwa. Hey izinsinda baweli ngezansi. Isono sakhe kufanele ubuyele ngale nkanjini uzonyukela. Noma kufanele ngilale ngimbophile ngoba one mistake zanqwamana kophinde kuselimele futhi udlayo. Hayi izinsinda baweli. Yangqongqoza and ibuyele izolo uma siyiqhuba yathi nje angizonqaba abafana bakithi uma ningiyise ekhaya ngoba imvamisa iyayibaleka. Yathi nje uma nithi asiye ekhaya kulungile. Akakusabile lo mbhemu sono sakhe. Ungangawe. Yamuzwa. Azibonile ukuthi le ngane ayisabile. Uphandela. Umgodi ombayo. Abiyogqitshwa ubani sono sakhe. Hayi, nale ndoda oyishingelayo. Leso sixhanti sakho sono sakhe sesaba ngaka mfana. Hayi. Sungakwazi ukukhathala iphinde ikuthwale futhi.